kancane kancane siya ngokuya ngokwamuka kwexesha. Izinto zewashi zithi galo yephuka. Kuyohamba isikhathi esinye siyofika ngokuthi izitikile ngaso ingqanga kuphele. Kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi. Hlezi isikhathi kasipheli kepha siba sincane impendulo. Isikhathi kasishintshi kepha ukuphuthuma kwezimo lokho kusenza thina sivike ngesikhathi. Sithi uma singaphelile sihambile, uma singancane simile, konke lokhu kumphumela wesikhathi. Ukuphela kothando lwakho kubo uyobona ngokuphela kwesikhathi sakho kubo. Omunye ngokukhala kwecilongo uma ehlukaniswa nomphefumulo kuyothiwa bese sifikile isikhathi sakhe. Ngaleyo ndlela siyofunda size siqonde ukuthi nesikhathi siyakwazi ukuba ngumbulali. Ngoba into ejulile ngesikhathi ukuthi asikuzweli noma ngabe ubusushoda nje uphelelwa isona isikhathi. Ngoba nabasebenzi nabaqashi abanasikhathi sakho bazofuna ubufakazi besikhathi osusebenzile ngaphambi kokukunikeza isikhathi sokusebenza. Ngiyabona ukuthi zingakanani izinto ecashe emva kwesikhathi. Ngoba nezwe elihanjwa yinina besifazane uma niyohlanzwa isibeletho nisesikhathini. Ngasho ngakhumbula namagama ajulile umbuzo ume ngeqiwe isikhathi sokubuya ekhaya umama engibuza isikhathi sini lesi. Kodwa konke lokho sekusenkathini edlule lokho ofuna ukwenza kwenze khona manje ngoba kasikho esinye isikhathi esilungile okanye esibhedayo ngaphandle uma iwashi limile kuphela. Kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi. Ngakho ke thathani isifundo. Izinto zewashi ziyanifundisa ukuthi noma olude lungavulela kangakanani ngesivinini kepha olufishane kaliyeki ukulandela. Nawe nyathela, cathula, sondela uyozufinyelela emzini okhanyayo. Nezinto zewashi zisuke zingajabule ngokwehlukaniswa. Ubufakazi kuzwakala umsindo wokunqaphelana njalo uma iwashi lihamba. Kanisoze navela kanye noma ngabe benifisa kangakanani ukufuza amadlebe embongolo noma lingafa iwashi kepha isikhathi siyaqhubeka.